Welcome back to my channel bafethu ngibingelele nginamukele kuyona channel. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel bafethu. Thank you so much for supporting and tuning in to our videos wenzayo. Lokho kusho okukhulu kuthina. So bafethu la I've been witnessing enye ke izinto especially ke ngibone lapha on Facebook, but then ngase ngithi let me go straight to i-article yabo ngibone ke ama details alolu daba lithinta ke umama lapha ke on 64 lapha bathi uye wadutshulwa 20 times mabe shubela lapha ke kucathi uTimes Live lo engithole kuyona lolu daba. So nabomndeni nje baxwayile ukuthi ke awu kanjani manje kwenzakalani, why umuntu wesifazane ezodutshulwa ke ngeinhlamvu ke eziningi kangaka pho. Okay, i-article ibhaleke kanje: family puzzled after granny shot more than 20 times. Okay, leli phepha ke lapha langomhla ka 11 February 2025 by umlungisi Mhlophe Gumede. Okay, so yona article leya yana ke bafethu babhalile, but then ke I was hoping ukuthi ngizothola isizathu ke mhlambe ke emotive into ke ebingahle yenze kugcine ke umama lo ebulewe ngesihluku noma ugogo lo ebulewe ngesihluku abulawe ngaso. But mayichaza ke indodakazi yakhe ithi ke nabo abazi, kodwa ke into eyenzakalile ukuthi ugogo ebusuku uye wathi ke uzwa ama footsteps and then ke uyasaba, usabela impilo yakhe, uyacela ukuthi ke eyolala kwenye indlu okurondo, ngisho ukuthi ke wagcina ke ehambile eyolala kuleyo ndlu of which ila abamtholele kuyona leyo ndlu leyo. The family is from lapha eNquthu khona la KwaZulu Natal. And umndeni ke uthukile kakhulu ukuthi ke indaba ngempela kwenzakalani, and umuntu onesibindi sokudubula ke umuntu omdala kanje ngeinhlamvu eziningi kangaka kushuthi ubenza sure ukuthi kahle ngempela ke akaphili kwasanhlobo, uyabo. Lokho igama lalo mama ke bathi uEgna Tshwane Sondezi, and she was killed lapha by unknown men who stormed in her residence noma on her residence ngo Sunday, okay, ngesonto. Kodwa ke bafethu lento inika ama concerns la, inika ezinye ke izinto noma eminye imibono mayelana ke nabantu esihlala nabo, nabantu futhi ke ekuyibona bona bathatha imininingwane yethu behambe beyobhalela ke indaba zemshwarense nani. Yabo, ugogo laba abantu abafikelayo lapha akukhona ukuthi bebengathunyiwe, obviously bebethunyiwe. Okay, into engenza ukuthi ugogo abulawe ngaphandle right. So umbuzo ke usho kanjalo bafethu, and then ke uma ke singathi ke mhlawumbe siyaqhubeka nokubeka imibono yethu, ezinye zezinto eseyivamisile njengoba sike sasho izo lezo ukuthi ke abantu bafike babhalisa abantu ke kuma insurance companies, and then same time sebebona ukuthi ke isivuthiwe lo mshwarense begcine ke benza ke izenzo ezifana nalezi. Kuningi ke ama case maningi, ama cases esiwabone la on social media, ama cases esiwabone ezinkantolo ke abantu ababulala ngenhloso yokwazi ukuthola ke imali le yemshwarense. Uthini umbono wakho ke ngokubulawa ke kwaso lesi salwazi? You can comment on the section down below. Don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Danko.